Wemamvelasi. Umona ngempela owani umona bafazi. Senzeni thina? Nenzeni? Angithi nina nifike nahlangana lapha njengesibungu. Nabeka uhlu lengane eziphase kahle kuloko. Eyami nangayifaka, kodwa nazi kahle kamhlophe ukuthi neyami phela iphase ngama-swimming colors. Nansi imhlola bo. Umhlola? Nezethu iphase ngawo lawo ma-flyers flying colors. Kodwa bezenza yonke into ekhaya sizithuma zenza konke ekhaya. Zibingelela nabantu mayihlangana emgwaqweni hayi lesibozi sakho. Hayi phela kwabuhlungu-ke lokho angikuthandike lokho. Angithi ukumziba kwayo bekukhomba khona ukuthi i-focused empilweni ayikwazi ukuhamba inakana nezidindi nje. Uyabona? Lalela ke ngutshela indaba. Nezethu iphase ngawo lawo ma-flying colors lawo ntoni. Kodwa besizithuma sizenzisa yonke into. Zibingelele emgwaqweni mayihlangana nabantu. Ungaye ungitshele ngalesi sibozi somntana yakho mina. Hayi, phela ngoza kamkhulu lesabantu asifani. Hawu, asifani sabantu. Vele ukube sabantu asifani ngaba bekha abathakathi. Ukuba bekha abathakathi ngabe siphila kamnandi kabi. Ungafa. Phela thina abanye siphila ngakho ukuthakatha. Mina MaMthembu ngiyakuthanda ukuthakatha. Hawu. Fire! In the name of Jesus ngithi fire kuwe. Leli iBhayibheli leli ngeke likusize ngalutho. Ngoba kwayena uNkulunkulu lolimkhonzayo sithakatha naye. Phela yena uthakatha i-higher grade. Awukwazi. Uthini kumina wena? Uyini uNkulunkulu? Umoya. Thina sithakatha ngani? Ngeyiphoki. Zini ipoki? Ziwumoya nathi. Uyini uNkulunkulu? Umoya. Very good. MaMthembu phela buka nginesicelo ngicela ukuthakatha. Ungalinga ungidakelwe mina, uyangidakelwa manje. Uthakathe mina? Nali nje iBhayibheli lizokuvikela MaMthembu. Yebo lizokuvikela kwena mthakathi. Ayudakiwe wena. MaMthembu ngiyacela MaMthembu. Uyangizwa? Nginomuthi omusha lapha manje ngifuna ukutesta ngizokukhokhela MaMthembu. Uzolinga ungidakela. Uyangizwa MaMthembu? Awuthi ngihambe ngeyikwelete lu2 khodi. Uyazi ungiphathisa ngekhanda. Hawu MaMthembu. Ngithi fire kodwa kuwe. Fire. Yeke lokho MaMthembu ngiyacela. Kancane MaMthembu. Ungakhohlwa ke moqeda u2 Uma kimi. Mase uqeda u2 khodi isicelo sami MaMvelasi. Kodwa inhliziyo hey usiyami hey wenhliziyo futhi ufika lapho umtshela ukuthi hayibo uyezowe mama awusho ungitshele la uke uzwe ngo-president we-Shimane. Hayibo khuluma ngamuphi ngoba nakazi lo TikTok. Hawu okusho ukuthi mina mamana-ke ngulo owakutemu ngoba phela ave ngishimile nami. Hayibo umdala nje wena ukwazi ukushela. Hawu yini kodwa kahle ngamanje mamana ukuthi phela kuyangehlula. Relax ngikhona manje ngifundisa. Mama yazi Zoe ngiyakuthanda kusukela nje first day nje ngikubona ngavele ibambe lapho. Hawu Usushela mina ngibona manje. Hawu mama mina mama bese ngithi nje phela ngiyareheza washo ukuthi ishu kwavele kwaphuma amaqiniso. Ungihambele bandla. Ngihambele. Hawu mama Talk about your life. You're here breathing heavy like a soul. Mamdletshe kunjani? Kuyaphila baba. Savasha lo wena yini kwenze njani? Ngoba ngisakuhlatshiwe nje la ekhaya. Eish. Mamdletshe nginenkinga la. Hayi, ngiyoke ngizwe. Khuluma usheshe bangazi basibone umakhelwane. Omakhelwane? Hayi khuleka ngomakhelwane. Angibasabonke labo mina. Hayi. Phela mina ngiyabasaba.
Abasaba. Hayibo. Phela mina ngithakathi baba. Usakhuluma ngokuthakatha awutshele mina kuphi lokwesibotho sakho lokho komfana wakho uUseless. Usuqalile uzongibhedula umoya. Hayi, angizelanga ukuzokupetula umoya la. Kahle mina ngusizo kuwena, ngizela ukuzokusiza mamdleje. Ngizokusiza mina. Hayibo, uzongisiza ngani ngoba ngidinga isizo lwakho nje mina. Uma ungalidinga usizo lwami, awungitshela ukuthi kungani lo mntana wakho idakwa utshwala bemgwaza njalo, eyisibotho nje engasebenzi. Ngimlo. Uthini? Ake ngiphuthume enkosini. Hayi ungayixaki ngenkosi. Kwayona leyo nkosi izwa ngami. Sengayisebenza kudala. Ayikho nje into oyisho wena. Lalela wemamdleje. Lapha ngalapho kulala khona undodana wakho. Kunebhotlela engaligqiba ukuze phela ebothoke. Hayibo. Uyinja. Ngiyakuzonda yezwa. Lalela phela ngithi phela ngizele khona ukuzokulungisela yona leyo nto. Wento ongayenzi yodwa ukuthi nje mamdleje ungivumele ngiyombalela iyabhodlela lapha khona umfana wakhe ezondlondlobala. Ngoba into esefike yenzeka undodana wakho nondodakazi wami manje umndodakazi wami phela akumela lambe so hayi ngizolimba. Usalindeni. Hamba, phuthuma. Bazokhohlakala ke bobaba. Hawu, khohlakala? Hayi. Wena mamdleje akungakubizi ngokukhohlakala lokho. Mina ngisidomu ayikho neyodwa into engikwazi ukuyenza. Ngiyithakathela nje ngiyithakathele nje kwaphela. Manje ukhetha ukuthakatha pho baba? Hayi, awazi, ngibuye ngivumele lapho endabuko. Sisakhuluma ngalokho ngithe mangimba lokho. Ngifuna ukukuthena amandla. Ngase ngivuka nalokho, angikwazi ke lokhu kubeke ubani. And isikhalo sembubhiso lezi. Uyabona kube ngeke ngakuyeka lapha phansi. Benizofa 1 by 1, 4 by 4. Ize niphele nonke. Imhlola yami ke le? Hayi khulileka ke sengikutholile mina ngakuthoba amandla. Kodwa nje into ezongisiza ngayo. Lokhu usuzokukhokhela. Ngoba phela sengize ngakufakela ngisho umuthi wenhlahla la ukuthi undodana asebenze yabona. Uyabona ngoba usakhuluma ngemhlobo. Lokhu bengisiza ngakho. Usuyangikoloda uzokukhokhela yena. Kanti ngikufakele nomuthi wenhlahla nje egcekeni ukuthi umfana athole umsebenzi yabona. Kodwa umsize umtshela ukuthi methola imisebenzi lokho dokotela engineering obani okhulu angakuthathi. Athathe lokho ama security nje lokuncane. Ngoba mekungenjalo ngizodila naye athathe nje lokho ama security. Yabona bese konke lokho kuzoba u650. Hayi ke baba. 650. Angivele ngikusendele yona ke le. Awuzuyibeka phansi idlozi lizokuvuma ukuthi ingene ephaketheni isuka. Hayi, khulileka. Okay, hayi. Vele ngisajama ama client lapha kwami. Hello, siswabujana. Oh, wena bafo siyafana, shothi nami ngingave crush yakho. Hayi ke. So is asisizelanga ke lonto la, zelanga lokho la. Ngibonela nawo bafo phezulu. Mama lele bese ngidinzo yena. Sandwa sengizwile ukuthi njalo ngama weekend awutholakala ekhaya. Sandwa sengizwile ukuthi uhamba nabafana Nasa kupesa na
Cheers, mama. Wenzakalala kwami. Hayi baba bengithi ngilinde wena baba. Baba bangachaza. Uchazani? Uchaza ukwenza ubufebe la phambi kwedlozi lami. Edlozi lami. Khuzile sokisi. Zaku baba wena besifana vele baba. Kuyafana baba namashayena nami mina vele kuzozwela. Oh, umshayelo. Khona kuzozwela kuwena. Angisebenzele mina ngifuna ukudangaza wena. Mina ngifuna ukushayela okubi. Oh, hayi angifuni ukushaya ke mfana wami. Uyazi ngizokwenzelani? Bazokuhupha ngekhali izwe lonke leli bejaha ngokucelemba nemmeza. Ngiyaqalekisa. Fusek hambani la baba sakhulisa. Fusek hambani la shika slam. Hey Fusek. Wenzela amajuice amnandi kanje. Yabona wena. Wena ungangihloniphi wena. Hawu. Ayikho nje into oyixolisayo. Kanti bengathi wena ujola lokho mfana wala lokwesiyebuye kukamamdla. Uyayibona umyekile lo ngitshela ngaloyo. Akafuni ukuzoba ngamanye amadoda. Wangibulala. Lo mfana usezoba udokotela manje kusasa lokho. Ngempela imbaba. Hayi. Izanazo. Kodwa uyazi ngoba kwakho ngikuphathele mina ama good news. Kujandile sine surprise. Surprise. Amakhondom angakawani baba. Ama condom for protection. Usukulala namjalo. Umayele impilo yakhe kanje. Anami waseyikhuluma kabuhlungu kanje. Kodwa phela ngithi bengithi mina ake ngiphathele u-protection ngoba phela ngiyakubona ukuthi wena Gijima ku fast le. Anami. Lalela. Kanti vele angithi uma wakho. Amathuba angaka. Ukuthi angakhathela ibhakede. Kanti uyihlo awumazi. Nawe uyivikele noma wakho. Mina ngene uyihlo. Okushuthi mina nawe uma wakho uma singathi ukuthi angizwise phela ngane yami. Yini. Nangoshali moment yami yini. Baba, uthena baba. Uloya lo abantu bahupha mina manje. Mina loya wena hupha lo nithi kunjani? Bafana bami ningixolele kushuthi idlozi libe lenza njalo. Laphambanisa. Aningihambele la. Bazongihupha uyozunya. Hamba la.